Nginibingelele kakhulu ke Ningizimu Afrika kuphi na kuphi la kufinyelela khona ke ingizwa online namakhakhasi omoya. Ngibingelele nje ke ngikhona lapha eThekwini ngithatha uhambo olubheke ngqo eGoli kwaNdonga ziyaduma njengamanje. Njengoba kade ngishilo izolo komunye wo live bami ukuthi njengomZulu njengopresident waMabhinga ngokubusiswa isilo samabandla onke ngithatha isinqumo sokuthi la isilo singekwazi ukufinyelela khona uma sangikhomba okusho ukuthi mina kufanele ngifinyelele lesisilo esingesikwazi ukukhuluma uqonde ngenxa yemithetho ethize ngeke mina ngingakhulumi lokho ngoba ngumlomo waso ngiyiso lasisile ngakho futhi ngiphinde futhi ngibe umntwana oneqhapho ngobuZulu bethu nokubaleka kwesilo lobuAfrika okuyiyona into kuphela esina nayo sithi ikusasa njengakusasa lokusayo hlangana Zulu kusasa lokusayo ngo10 o'clock singikhulumile nezinsizwa lapha induna zasemahostela eke ubaba uShalazile uMfukambatha obaba uNkaberong imvelase lapha eGP hostel soqala lapha eGP ngo10 ekseni soqala lapha ngo10 ekseni lapha eDenver hostel la ngahlala khona ngakhulela khona ngisuke lapho sisiye eGP masuke eGP sehlela khona ngokwamayimayi ke siyoba nomhlangano neinduna nesizwe esakwaZulu sikubabaze lokhu okusehlelayo ukuthi kuthathwa ingubo yethu yokuthandaza ke uZulu aguqiswe ngamadolo kanje alulazwe uthathe izihlangu into abayihloniphayo ke abaleyo nkolo uyishibhise uthi ayilutho wena ufuna uthatha ulimi uyofaka ugqisha kwenye indoda ubugqoke imvunulo yamakhosi akithi kwaZulu asinankinga nobutabane benu siphilile nani nizitabani uhulumeni unikeza amalungelo wathi gana nani nodwa ulohulumeni wathi akube nama abortion kulelizwe ke sakuthula konke lokho manje usethi indoda ayishintshe ibe umfazi ibiza isibongo somfazi lohulumeni kaRamaphosa okhuluma amanyala administration yesikhombisa iyihlazo kulelizwe laseNingizimu Afrika ihlazo konakala usuku nosuku izinto ezisuku umuntu uzonakala usuku nosuku amakhosi ayasibukelela anqindwa amandla enganayo ahola asenambono asinababa ongasilwela asineyinqwele zakithi engasilwela kepha ngobuZulu bethu ngobuZulu bami ngobuqhawe bethu ngomlando wethu ngokusiko impilo lethu ngokubaleka kwethu pheka umhlaba sengisikhiphile mina isinqumo njengongizwe umlando wakwaMchunu ngithi kusasa kumnyama kubomvu ngizobe ngikwamayimayi njengamanje ngibheka khona ngoba kufanele siyoyibuka leduza lento ukuthi izitabani zingathatha isinqumo sokuthi esikhundleni sokuthi zixolise zithatha isinqumo zona zithi zizosimashela zizohayirisha yonke imvunulo sengizwile kuthiwa izitabani lapha zihayirisha imvunulo kaZulu yonke lapha igoli lonke zithi ziyopetuza ngayo kusasa zikhombise ukuthi thina asilutho siwuZulu isihlangana Zulu ngifuna ukubona ke kusasa ukuthi ubani omkhulu uZulu nezitabane ngoba namhlanje eGoli nje bangitheka lapha ba live izitabane ziyamasha ziyabhikisha zithi ke ngeke zizwe ngongizwe zithi ke ngoba utabane bethu abayisona saphela amandla asinankinga lobutabane benu qhubekani nikhwelane nenze yonke into kodwa musana ukuza osiko empilweni lethu nasekwintweni ukuphila kuthina njengoZulu sithandaza ngawo lemvunulo inyongo yethu le impepho yethu le umsamo wethu lo inkatha yethu lena yomsamo awukwazi uthatha umnazaretha wakwashembe uyongenela ngohlabhini ucatha amanazaretha azothula ngoba thiwa yakholwa asoze kuza kwenzeka lokho awukwazi uthatha ingubo yaseWolsale uhambe uyongena ngayo phakathi ematshwaleni wenza izinto eziphambene nenkambiso yalombala lokho okwenzeka emasosheni yokuthi isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamasosha ngalona isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamaphoyisa ngalona iphoyisa siyakudinga la uhulumeni uzoshaya lo mthetho la thina ke siyakhula thina njengamZulu ke asiphedelwa ke thina ke usile kusasa
ngifuna ukumngeza akudlalwa la mina futhi mina ngisineki nje ngithi mina Khostabani sagcoka imvunulo yakwaZulu ngifile ngithatha isinqumo ngikhipha istatement ngithi mina kusasa noma akuphele nya akukho Sitabane sophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu noma ngabe senzani noma ngabe senza content noma ngabe senza umcimbi noma ngabe senza iyagana noma senza ngemvunulo yakwaZulu ngobuqhawe bakwaZulu negazi lakwaZulu ngithi mina njengongizwe umlando kaMchunu sekisithathile isinqumo akuna Sitabane saphinde sayigqoka nomvunulo lele mvunulo kusukela kusasa umshubo manje sengishilo Uluma kodwa ngizonyukela eGoli ngifuna ukuthi lokho abakuhlela ngiyokubona ngamehlo ngithule nje ngibuke ukuthi ngempela ukhona yini umuntu owemvunulo ongaherishisa izitabane lapha eGoli ayinikeze imvunulo zishika cha Ciwane ngeke phela uvimba abantu ibhizinisi phela lokuthi baqashise ngeke ungabaphazamisa abantu abaqashisa ngoba nami imvunulo mangithiwa ngithumela intombi yami ukuthi ayihambe iyongibolekela ingafika ibuye naye umuntu oqashisayo ngeke azi ukuthi iyoqokwa iyo noma iyoqokwa indoda yakhe cha mkhaya vumala boda ngifuna ukuyosibuka lezo simo ngifuna ukubuka izitabani angini manje ngifuna ukuthi ngibuye ngikhulume ngento engiyaziyo ngifuna ukuwitnessa ihistory ukuwitnessa ihistory ethi ngiyibonile izitabani zivunule ngemvunulo kaZulu zatshikiza ngayo kwamayemaye nesonto njengoba zihlelile angisho ukuthi mina bengizothi khulu bengizothi lapho owami umbono ngiyaya amahostel onke eGoli insuku zakithi ngiyaya ngifuna ukuyobona amanyala ngifuna ukuyobona izitabani zivunula ngemvunulo kaZulu phambi kukaZulu phambi kwezinsizwa bese ngiconfirm ukuthi sisodwa uyazi mina khulu ngishiswa yini kanjalo ufuna ungibuza ukuthi yini yenze usho njalo ngoba ngiyasho ngithi nowami umbono ubuzothi hayi ungafani nomuntu wesifazane othe okuyena othatha ifoni yendoda ayivule bese ebona izinto ezomkhalisa ngoba uzoya lapha ufike lento othi uyibone yenzeka mhlawumbe ugcina usuwenza into errong ngokucasuka noma ngokubuka